welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories, and namhlanje sikhuluma guys ngamalanga awafani, and guys amalanga awafani ngampela kusabelo kanye ke noMakamfana. Usabelo noXoli izinto azibahambeli neze kahle. Namhlanje guys ke amaphoyisa they will be questioning them, as nibonile guys ukuthi uXoli yena ke une stress and uyaphenika, and amaphoyisa azobona ukuthi ikhona into ke ayaziyo. So namhlanje Sabelo noXoli's will start closing in as amaphoyisa questions them. But ke ngolesine Sabelo's world turns upside down when amaphoyisa makes a shocking discovery guys. Shocking discovery guys, uwallet wakhe ke oqatha ke lapha yana bazothola uwallet wakhe and ke bazomkhombisa. Kanti okunye uzomangaza ukuthi hayi bu uyalulama ke guys umuntu lo kade bemlokhunjile ke konje bembiza ngubani uTsunami guys uyalulama esibhedlela, uyabuya uyaphila uTsunami. Ukuthi uphila kanjani, babemdubulile baze bamvalele uphume kanjani uyisokwana esibhedlela, we don't know, but nje ayibashubele kakhulu ke uMakamfana kanye ke nobaba ke kaMfana bazoboshwa uma ngabe ke uTsunami elikhuluma ke iqiniso ukuthi ke kwenzekeni, unless ke mhlawumbe bana memory loss or kuba khona into abablackmaila ngathi abamnike something akazokhuluma. But nje bawukuthi ngampela uyaba expose, then it's bad, it's really bad guys, because bazoboyela nje nangomunye naye uMakageli lapha endini uthe nje yena uzocula amaphoyiseni maphoyisa mebuza something uthi ngizocula. So nje guys kuref. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.